Sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini bebade lezi ndaba nizethulelwa uSakhiwo ngokwasokhela ake sibheke ezinohlonze emini nje. Getting back President Zuma in the union buildings as our president. The people want him there. The people want him to lead. Ikhomishana yezokhetho ezimele ethi salinde ukuhlinzekwa ngezizathu zesinqumo senkantolo yezokhetho esichithe isinqumo sale khomishana sokunqabela wabengumengameli wezwe uJacob Zuma ukuba ngenela ukhetho njengomholi womkhonto wesizwe. The obligation to pay it all remains till midnight on 11th April 2024. Ungqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga usememezela ukuthi izakhamuzi zaseGauteng zizovuka seyumlando uhlelo lokulethwa ke empeni lokuthelelwa komgwaqo ama-e-tolls ngoLwesihlanu. Obengumengameli wesikhashana wophiko lwentsha lweqembu umkhonto wesizwe uBonkosi Khanyile usehoxisiwe esikhundleni kanye nabanye abathathu abekade besohlakeni lwentsha ngokwestatimende esishicilelwe iMK Party ekseni namhlanje inhloso ke ngokwehlisa esikhundleni lokubuholi bophiko lwentsha ukube isinqumo esithathwe iqembu ngenhloso yokuzihlela kabusha. uKhanyile, uPhilani Gazuzu, uGancibane kanye noThapelo Maisha bazoqhubeka njengamalungu eqembu. Ukuhlakazwa kwesigungu sesikhashana sobuholi bentsha ye-MK kwenzeka nje iqembu lisajabulela isinqumo senkantolo yezokhetho ezivune ukuthi umholi we-MK Party uJacob Zuma uvumelekile ukuba sohlelo lwamalungu eqembu kwabazojutshelwa eParliament emva kokhetho uma iqembu likwazile ukuthola isihlalo. Ubuholi ophezulu beqembu ubuthi akusekho okuzoba isithiyo endleleni kaNxamalala njengoba isinqumo senkantolo sesiphumile. It is clear that this is what our ancestors want, and what we're seeing here is as based on what's happening. It's a spiritual process. I can't say much more than that. But I think what's also important to note is that we've continuously said that there's all sorts of attempts towards this process of us getting back President Zuma in the union buildings as our president. The people want him there. The people want him to lead. Njengoba ke inkantolo isisikhahlelile isinyathelo se-IEC sokuzama ukuvimbela umholi we-MK ngokufaka uhlelo lwaseParliament, uZuma uthi kuzokhuluma intando yabantu ngevoti uma kufanele abuyele eParliament. Mawuya ke kunomfana wasenkandla akayiqedanga le 210 akayiqedanga angeni mina kuleso sibalo ngoba niqedanga uma nje bangathi abantu mfana Phuthuma akekho uzomvimba kanti phela sebayakhohlwa ukuthi angincedanga ngagishwa ngingakaqedi usenento ofana ngoyiqedela lapha. Kulindeleke ukuthi i-IEC namhlanje ishicilele uhlu lokugcina lwabo bonke abazongenela ukhetho. Usihlalo we-ANC kuzwelonke uGwede Mantashe ukholelwa ekutheni ANC izokwenza kahle esifundazweni KwaZulu-Natal okhethweni oluzayo. Lokhu kuzemva kokuthi ongoti beqale ukuqagula ukuthi iqembu elisanda kusungulwa umkhonto wesizwe lingase libe imbangela yokuthi ANC ithola amaphesenti angaphansi kwama-50 okhethweni. Usihlalo we-ANC kuzwelonke uGwede Mantashe uthi abakalahlekelwa yikho konke KwaZulu-Natal. ANC ibhekene nenselelo enzima njengoba ibhekene ne-IFP kanye ne-MK nje okhethweni. uMantashe uthi imphumela izomangaza abaningi njengoba izonqoba nje. Putting my neck on the block. We're going to have good results in KZN. And the most troublesome party to us will be the AFP, not the MK. MK is there as a spoiler. uMantashe uthi ikhona indawo esifundazweni abenza kahle kuzo. Kodwa kwezinye okubalwa kuzo isifunda iMajuba izinto ayihambi kahle. Esifundeni iZululand nakwezinye ifunda okubalwa kuzo inokuhamba nyawo iqembu lenza kahle. There are problems in this area. We are doing well in this and doing well in this. I can do that because I spend all my time north of Tugela River. That is where the trouble is. uMantashe uthi akukho emandleni akho ukunquma ngamalunga aphezulu abhekene nenzolo ohlwini lweqembu.
The 4 you say they are going to be removed were those that had outstanding outcomes of the Integrity Commission and Disciplinary Committee. And what will happen in that process cannot be for me to predict. Omakade bona be-ANC nabo bajutshwe ukuba beyokhankasa esifundazweni KwaZulu-Natal ukuze kuhlulwe owayengumengameli uJacob Zuma. Sichithiwe isicelo esiphuthumayo besifakwe ilungu le-ANC uBoy Mamabulo efuna ukuba kubukezwe kuphinde kuchithwe isinqumo se-ANC sokumsusa ohlwini lamagama azomele iqembu ePhalamende ngalonyaka. uMamabolo uphikisana nokususwa kwakhe ohlwini lwamagama abantu abazoya ePhalamende. Usola ke iANC ngokusebenzisa ubuqembuqembu ngaphakathi eqenjini ukuze kususwe igama lakhe yize liphakanyiswa amagatsha ambalwa. As far as the ANC's list is concerned, we are making the submission that the IEC is conducting its work based on a list that is contaminated by illegality. And of course, we don't make that submission lightly. We've explained that in all the affidavits that have been put up, that in essence, the ANC or somebody, an unknown person or body within the ANC, has changed the order of the ANC's list and removed Mr. Mamabulo's name through processes and for reasons that violate the ANC's own electoral rules. The ANC izichithileke izinsolo zikaMamabolo. The ANC rules are very clear that it's only the 10%, the 1, 2, and 3 candidates on the province to national who are protected. Then that order, my lord, cannot be granted on agents, not where there are even some serious disputes, even disputes of fact. Ijaji lithola ukuthi akukho kuphuthumayo kulolu daba. uMamabolo uthi ukwehluleka kwakhe enkantolo akusho ukuthi sekuphelile ngaye. Ithimba elijutshelwe ukuxazulula inkinga yamanzi kuleli lizosebenza ngokuzikhandla ukuthola izixazululo ezisheshayo. Lokhu kushiwo iphini kaMengameli wezwe uPaul Mashatile ethi-ke leli thimba lizohambela umasipala weTheku kuleli sonto njengoba kuyiwona okhahlamezeke kakhulu. Izinto ezimqoka kuleli thimba eliholwa Mashatile ukuthola izinkinga zamanzi ukuthi zidalwa yini kulelizwe ebese ziyaxazululwa. Okwamanje umnyango wezamanzi nenhlanzeko utshale imali engaphezulu kwezigidi eziyishumi zamarandi komasipala usebenzisa isibonelelo senqalasizinda. There are various reasons that we notice why we're beginning to have water challenges, and one of them is aging infrastructure. We need to attend to that urgently. Mashatile uphinde wagcizelela ukuzibophezela kahulumeni eqedeni uhlelo lokucisha konga ugesi kulonyaka. The Minister of Electricity said we will end load shedding this year, probably much earlier than end of the year, but he was not specific whether it will be July, August or September. Mashatile kulindeleke ukuthi ehlangane nengonyama yesizwe samaZulu umisizulu kazwelithini khona maduze. The ANC has felt that we should interface and engage with the king on a number of other issues. So we will indicate when we are going there. My office was trying to arrange for Friday, but I don't know if he is available. Ngesikhathi ebuzwa ngokuthi iqembu elibusayo lingasebenzisana yini namanye amaqembu uma sekudlule ukhetho. uMashatile uphendule wathi ANC izimisele ngokudla umhlanganiso okhethweni osekusele izinsuku ezingaphansi kwamashumi ayisithupha lubanjwe. Ungqongqoshe zokuthutha uSindisiwe Chikunga umemezela ukuthi kusukela kusasa phakathi kwamabili uhlelo lwama-e-tolls luzovalwa esifundazweni eGauteng. Njengoba ama-e-tolls ezovalwa nje, iSANRAL lizokwazi ukuboleka imali ke kumgcini mafakazwe lonke ukuze le mali isetshenziselwe inqalazinda yemigwaqo eGauteng. Ungqongqoshe uChikunga uthi abashayeli baphoqelekile ukukhokha ikweletu zama-e-tolls ezenzeke ngaphambi kokuvalwa kwalolu hlelo. Emva kwezingxoxo ezidonse isikhathi eside kusukela ngonyaka u-2022 ekugcineni luzovalwa ngokusemthethweni uhlelo lwama-e-tolls phakathi namabili kusasa esifundazweni eGauteng.
The obligation to pay e-toll remains till midnight on 11th April 2024. Road users will no longer be required to do anything when e-toll is cancelled. Importantly, current valid accounts can still be used for payment at toll plazas and other value-added services, including parking. Ungqongqoshe uChikunga uthi yize uhlelo lwama e-tolls luvalwa kepha isikweleti esenzeka ngaphambi kwalokhu angeke sibole futhi ke amakhamera wama e-tolls asazoqhubeka nokusebenza uqapha ubugebengu emigwaqeni. The gantry lights and cameras will remain and they will remain on for road safety purposes but also for crime fighting as I've indicated. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uthembise ukuthi bazosigcina isivumelwano abasicikica malungana nokuvalwa kohlelo lwama e-tolls. Where we are as Gauteng, we want to assure you, Minister, that we are not bad negotiators and we will keep part of our agreement as we signed it with you and the Minister. Isifundazwe iGauteng kufanele sikhokhe imali elinganiselwa ku-13 billion wamarandi kanti uhulumeni wesifundazwe uthembise ukusithwala lesikweletu. Izakhamuzi zasekhaya Mnandi Stellenbosch zithi namanje zithwele kanzima emva kokuthi umlilo ushise imjondolo yazo ngempela sonto. Bangaphekwe inkulungwane abantu ke abasele Dengwane bengenawo amakhaya kanti balele emakhulwini amathathu imjondolo ecekeleke phansi. Asisihleneze isimo sezulu eKapa, eWinelands naseHilderberg kulandela ukuhlasela komoya namandla ophelezelwa imvula ngempela sonto. Izakhamuzi zithi ziyazama ukubuyisela isimo kwesejwayelekile yize kunzima kanti nezingane zikwazi ukuya esikoleni ngenxa yalesi simo. Imvisa kabuhlungu into enzeka ekhaya mandi ngoba kudala thina sichelwa ez 2004 sichelwa umasipala wasekhaya mandi engenankathalo city. We are here to take out the water in the house. Because every year when it's raining, there's water in the house. Isimo sezulu esingesihle sishiye umonakalo omkhulu njengoba sicekele phansi inqalasizinda yalapha okubalwa kuyo imigwaqo. Those roads are being closed, but as soon as they are safe again, they will be opened again. The department has also gone in and made sure that a number of our estuaries were opened. So we can get the water to flow out as quickly as possible. Ezinye izikole ziphinde zavula namhlanje ngemuva kokuvalwa isikhashana kulesifundazwe. Ungqongqoshe omnyango wezamanzi nezenhlanzeko uSenzo Mchunu usethembise izakhamuzi zaseTshwane ngokuthi isiphehli samanzi saseRooival sizobeke sisebenza ngokugcwele ngenyanga uMandulo nonyaka. Umchunu uhambelele isiphehli samanzi ngenhloso yokuhlola ibanga lomsebenzi osuwenziwe njengoba indawo ezifana naseHammanskraal zisabhekene nengwadla ngodaba lwamanzi ahlanzekile. This is what we came here to oversight. Here, where we are just next to us, there's going to be a refurbishment of this or additional pumps here at this point here, so that the package plant will get enough water to process, and then that water, in short, will be connected to the Tshwane system, and then people will get water. And before you ask me questions, I want to inform you that the first drop of water from this package plant we will see it in September, and it's no longer an open-ended thing in September this year. But in the meantime, Tshwane is going to be running tankers, maybe a borehole here and there, just to ensure that people get clean water. Udimpho Hani ongumfelokazi kaChris Hani owabe engunobhala jikelelo wenhlangano yamakhomanisi yeSACP uthi kubukeka sengathi ukusocongwa komyeni wakhe kwabayizeleze. Ngaphambi kokuthi iqale umcimbi ogubha impilo kaChris Hani kuqalwe ethuneni lakhe kuyobekwa izimbali. Ngesikhathi umfelokazi wakhe uDimpho Hani esethula inkulumo ukhale ngokwehluleka kwemizamo kahulumeni ukwenza ngcono impilo yomuntu onsundu. Uthi lokhu kuhlinzele izibini izithukuthuku zomyeni wakhe. Today we had even more because it was not worth his life. It was not worth me being a widow.
it was not worth my children being fatherless and his grandchildren not knowing him. This government has failed him and all of us. Bizkwalokhu kala ngokuthi akwenziwa ukwenele kulondoloza umlando wabantu abansundu. It has been decided without us being consulted as a nation that Dingani's Day is now called Day of Reconciliation. Sharpeville Massacre is called Human Rights Day. Robben Island, where people suffered over many years, is now a waiting venue. Usihlalo kazwelonke wenhlangano yamakhomanisi uthi nakuba zikhona izingenamba kepha ikhona inqubekela phambili engabe uyayithakasela uChrisani. 30 years of our democracy, there are a number of things that if Comrade Chris were alive, would have been very happy about those things that this government, as led by the African National Congress over the last 30 years, has done. Ujobelele ngokuthi benza nemizamo yokulondoloza umlando wakhe ukuze ungashabalali, kanti-ke kulo mcimbi bekushunyayelwa ivangeli lokuthi izakhamuzi ziphume ngothi lwazo ukuyovota ngenyanga ezayo. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo Olga Mageba eyakosokhela lenkosazana uManzuza umshazi kanoyishada ngamaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle.